Uthi mina bekulinde kushona uyihlo. Mina bekulinde kushona uyihlo. Uyamazi yena uyihlo mfana wami. Mhlawumbe kunjena nje into zakho zimnyama ayicaci nje ingenxa ukuthi vele ubiza isibongo esirongi. Ngihlawulani. Ngiyayazi ukuthi irongo kanjani nenzaweni besifazane yenziswa yini. Angithemba ukuthi lesini igama elizophuma kulo mlomo wakho lizobe lingitshela ukuthi uba ubaba wami. Uyamazi noziphatha uphika manje. Uyamazi ukuthi uphatheke kanjani la ekhona. Yodwa into engiyidinga kuwena njengamanje mama. Uthi ukhuluma iqiniso emva kwalokho wazi ukuthi ungasenandodana ngoba nami ngobe ngasenani mama. Kuqala uma ngabe umuntu wesifazane uyoganela komuzi. Into yokuqala ebalekile ukuthi ufike uthole indlalifa yakulomuzi. Nami sengibona ukuthi umuzi wami uyaphidlika ngoba baba wakho esephumile ngaphandle. Ngayidela mntanami ngami isibindi. Ubani kwami? Ngowagcina mntana. Ungafuna ngibuyisane nalo? Hayi leli phara kuba ufuna ngibuyisane nomuntu ungenza ukuthi ngibuyisane nokhaya. Hayi lo uzongisiza ngani lo? Ukuthi nje kuningi okwenzakalayo empilweni yami njengamanje. Endiningi into ezishoyo emadlebeni ami nje nami angisazi ukuthi ngenze njani. Kepha-ke engifisa ukwazi futhi ukuthi indlela yothando nenjabulo inehibe. Okwakho nje ukuthi ugade ukuthi zingamkhulu. Kepha-ke siqinise ubudlelwano benu. Lo muntu lona mna wethu uyakuthanda. Inkinga nje manje sokuthi azikhiphe kulo mgodi azifaka kuwo. Nosipho, uyasazi into mina engisikhifayizile lothando lwethu kuze lube nalo khona njengamanje. Ngithwala amatshe namagabade. Ngithuka mina kuthiwa ngihamba ngilanda umuntu onesifo. Ngikulwela mina izimpi zakho nomndeni wakho. Kodwa wena ukwazi ukuthi uhambe uyokhala ekhaya. Hayibo ukhuluma ngani ngempela mfana? Nosipho manje, muso isilimi. Uyazi ngikhuluma ngani? Wemlingani. Ukuphi? Hebo. Ngicela bheka kahle udade wenu. Uyazi ukuthi lo muzi nje ubangamba nje. Ngoshiya nawe. Nawe Nozipho mntana. Ngicela umhloniphe umfowenu. Nibambisane. Kukona konke. Ngiyacela nisale. Kona konke. Hayibo. Nenzani manje? Hayi. Hayibo. Mabiyela. Mabiyela. Hayibo celiwe. Kanti hayi ungathuki entombazane. Yimina ngikhona ngiyaphila. Futhi ngiyazi ukuthi naqanjelwa amangayo ukuthi ngifile kodwa hayi ngibuyile. Hayi ke cha, angikholwa ke le mina. Futhi into angeke ngize ngikholwe. Phela thina sazi ukuthi wena usekho. Sonke le ndaweni. Kanti hayi ke. Angazi ngoba akukho noyedwa owayekhona emgcwabeni wami kuze nibe neshop lokusengafa. Cha phela ntombazane. Thina yonke into sasizwa ngomabiyela. Uphela mabiyela. Mama. Yabo njengamanje ngifuna ungitshela ukuthi owapi lo uchiya okhuluma ngakho ngoba mina ngaze ngizwe nje ngochiya la eBhamshela. Awukhuluma iqiniso bakwethu ngihlukane nawe phansi. Hayi leqiniso lifuna ulindana kulolu ukuthi ngitshele lona. Ngoba ubaba wakho washona ungakaza ngishisa. Yabona nje manje ngikwazi ukuhlala nawe. Angeke ngikwazi ukuhlala nawe. Lindani, cela umlalele mfana. Cela umlalele nami. Kunini ngilalela? Ngikhathele ukulalela. Mangathi manje ngithathe ungise kulowo muzwa kaChiwe, ungakwazi ukwenza lokho. Usoba nasi isibindi sokuma phambi kwalomfazi owamthathela indoda, wayizalela ingane waqedwa wayipheni indoda. Usokwazi ukwenza lokho? Akulula lokho. Kodwa nginesiqiniseko sakho ukuthi baba wakho wayakhe endaweni ekuthiwa isidalithoni. Into enze ukuthi akubanga isikhathi eside nginaye mina. Lokho ngakwenza Lindani ngoba ngangithi ngifuna uvusa umuzi kaDuma. Nawe ubulela. Abona lo uthi uzama ukuvusa
ubulele ukube bengenaso isiqiniseko sokuthi umpintshi owabulala ubaba ngabe ngithi uwe uzama ukufihla wonke lamanyalo wenzayo yabona Thobeka lo ogcwaneka legcekeni wehlenyuka njengamanje ulana ngoba mina kwenzeka iphutha lokuthi ngize ngimnukubeze ngizama ukuyiphimiselela ngizama ukulwa ngilwele wena nalobaba ongangizali yazi ukuthi njengamanje ukhulela ingane ngayithola ngesimo esinzima ngayithola emanyaleni ufuna ngisole bangakho konke lokho ngiyethemba ukuthi namhlanje sifundele isifundo sokuthi le mpepho yamanga enishisela ingane eniyithole emanyaleni inomthelela ongakanani engaleni. Wema, kahle sizomchazela ngalo sibuko zomelifuka la ekhaya. Okokuqala nje ntombi yami uzongangiphakamisela umoya. Okwesibili uzongisiza ungangigxiki ngokuzama ukulungisa impilo yakho. Okokuqala nje akululanga ukuthi ungakhulisa ingane uwedwa ngaphandle kwayise wayo. Uyise, ungabiza lelaphana ngoyise wengane. Hayibo, yini engenziwa ile lapha losibuko esile? Mawucabanga lokho khona yini abukeni ikhampasi kuzophuma lapho. Ayeke lokho engibhanqa nezidudla lezi egcwele umhlaba wonke. Ukuba ufuna ukuthi mina ngikhulise ingane noyise wayo, wawuzongiyekela ngikhulise nokhaya. Umuntu engangimthanda ngeqiniso futhi onengqondo. Lalela ke ntombi yami. Lokhaya ongitshela ngaye uqhubekile ngempilo. Wena wenzani ngeyakho impilo? Uncamelele lona lelo phara ngithi wabona ufanele ulivulela imilenze. Usuyabuya ke manje usuza la kumina. Uyakhekhesela. Lalela ke ntombi yami uyena ke lona kokuzoma iqhubeke naye. Ilandele imali. Yazi ngicabanga ukuthi ngizobuya nje sekuyikhaya nothando nefudumalo kodwa ngiyabona nje kusayinkundla yamacala. Hawu mntanami. Ngiyazama nami ukuthi sihlale phansi ilungise lento lena. Kodwa makuzoqhubeka kanjena ngeke ngize ngikwazi phela. Ngoba uwena othatha inqumo ngaphandle ukuthi ungazisi. Manje ngiyazama. Manje fanele ngize njani mina? Kunini ngixolisa? Fanele ngize ngixolise kangaki Nondu manje ubone ukuthi kukhona nami ukuyisola. Ayibona zicanga ukuthi uyangapha. Mhlengi sekucacile nje mina ukuthi yonke into ngithi ngizama ukuyenza ayikho nje into elungayo. So nje ngikhathele. Ngikhathele. So njalo mangabe ukhathala, thatha impahla zakho uyabhakisha ubuyele ekhaya kini. Mina phela wakhokhela la ekhaya ungakhohlwa lo. Kuthi awucacile, akusho uzozingela umathane. Kuleka lento ngizoyilungisa mina ngendlela yami. Uzoyilungisa ngendlela yakho. Yiphi yona? Yokuthi ungisola ukuthi mina ngikujolela. Noma yokuthi ungafuni ukungilalela. Ngaphela uma wakho yena ongenela wazosho ukuthi sinenkinga nje mhlambe ngenzeke kube ingenxa yembangi. So bekumele mina ngihlale ngigoqa izandla mina. Ngingakwazi ukuthola uqiniso balento ayishoyo. Yabona njengamanje. Ngasho noma yini ngoba vele ngiyazi ukuthi ufuna ukuthi uyikhiphe ethaleni. Mina nawe kodwa sazi kahle ukuthi wena unayo imizwa ekhaya. Yabona ke ngeke ngize ngivume ukulahlekelwa kuwena. Emva kwento eziningi ngangaka sesidlule kuzona. Mina ngizodila nokhaya ngendlela yami ngizokwenza ngayo. Usho ukuthi mangabe uzodila naye ngendlela yakho. Uzokwenzani? Yazibona ngikhathalela ngani nami mfana? Lalela ke. Mangabe usafuna ukuthi umbone ukhaya edla inhlamvana. Uzoya ukhuluma naye, uzogcina usubonakala naye. Mina ngiyasonda ukusonda. Ngiyakufaka uthothaya. Kodwa mawukuthi umuntu ngifaka umuntu esweni, uzongiphopha ukuthi ngikhumule othaya. Senze isona bese futhi ngiphinde ngicela intethelela njengamanje nake awubuyisele izinto kwa drop ngoba uyindawo Mabiyela ntombazana. Kaqala kwenzakalani emzini yakho? Waphithizela nje. Sathi sibuka lokhu kwavela lokhu, sathi sibuka lokhu kwavela lokhu. Kwenzakalani? Amadu. Uma ukuthi uze ufuna ukungithuka, qhubeka ungithuka uye phambili. Sengishaye kwanele mina manje. Ungamndawo uqhubeka nje njengabanye. Mina bengicela ukwazi bakisi ukuthi kwenzakalani ngoNozipho manje nje ukukhuluma udabuze ngalo. Hey makhosikazi. Kuyabheda. Yazi ungayibona imile nje inendonga. Kodwa mawungena ngaphakathi uzowabona amapeketana uzowabona khona. Ngiyazi mabiyela ukuthi lento engizoyikhuluma nani la anikho isimento ukuthi ngilalele. Kodwa ke nami kuyangiphoqa.
ngoba phela uNozipho benomhlengi banenkinga ekamelweni. Akumele ngani ngife ke, nakufanele ngife. Ucotshonga ukuthi mina ke leyami inhliziyo izimela kanjani yonke lento le. Mina ke Mlingani nisahlalelwe ijoga lokubhekana naleyo ngane. Angazi noma yongamukela njengonina noma mhlawumbe yongikhwifa ngamathi emva kwezinkulumo efidwe ngazo sonke lesikhathi ngingekho. Kanti ke mina ke Mlingani bengithi singabe sagxila kakhulu ezintweni esezidlule. Futhi nje izinto esingeke sisakwazi ukuyilungisa. Ngoba mina into engibona ukuthi kuzomela ukuthi sisukume sihambe sekubantu ababonayo ukuze sikwazi ukuthola isisombululo salento. Mina bengicela ukunika ithuba nayo uNozipho ngikhulume naye. Kanti uyicabange kahle ke lento Mlingani njengoba uthi wena ufuna ithuba lokuthi ukhulumisane noNozipho. Ukuthi uNozipho unenkinga eningi kakhulu. Kanti kwanathi into esikholelwa kuyona ukuthi uNozipho akasazi isibongo sakhe. Sibona ukuthi yiyo lento embangela inkinga. Ukubeke nawe ke njengoba uthi ufuna ukukhulumisana naye nje uzoba nazo yini impendulo zokuphendula imibuzo azobe ekubuza zona uNozipho. Ninjani? Njena nje vele Lindani. Awukhuzeki. Mophuza utshwala ucathi utshwala kuzokusiza ngani? La endlini sinesibhamu esingekho emthethweni. Owazi kahle ukuthi singasifaka enkingeni kodwa wena ukhetha ukuphuza utshwala. Kunamadoda amabili esiwale mazili. Angasifuna phansi phezulu efuna ukuyiphindiselela kodwa wena nje uvele uyodaka utshwala. Kunamaphoyisa Lindani. Asifuna phansi phezulu mina nawe. Kodwa wena uyophuza utshwala. Thobeka ungibangela umsindo. Ubona manje nje ungibangela umsindo. Mina imali ebenginayo ibithi ngene nje ukuthi ngiyopholisa ikhanda ngesavana embili entathu. Anginayo imali ukuthi ngikuthathe manje mina kubalekisela amaphoyisa ngikubalekisela igebenga. Ngithi umama ngabe nemali amalobolo ingane yakhe. Cela ungeke ke futhi noma ngabe kuthiwa ngiyaboshwa. Noma ngabe kuthiwa ngiyafa mina ngalomhlanje ngiyibone ngi. Sengikutshela mina uma ukuthi indoda engizala yafa ngisaseshwini. Lebe ngilwela ibingangizali nayo ifile. Mama ngikuthola ngibekelana. Okay, ngiyakuzwa Lindani. Denze into yodwa ngoba vele usudakiwe. Hamba olala ke manje ngoba ungazi usuke nje lapho wenze inkulu inkinga phekwalezi esinazo. And futhi ngizwe kuthiwa amaphoyisa ade gasele lapha la ngihlala khona nompintshi. Ongenzeka umpintshi uzobuya esibhedlela. Lezi inkinga esithi sinazo mina nawe bengakaqali. Ikhazi izoqala manje. Yabona ukuthi ziyanda inkinga manje. Na ufuna uvula ungene phakathi uthwele uyiphuze. Yebo ndoda. Hayi phela ukukho kuhle ukubekezela noma ngelula nje ngoba phela sonke kumele sigcine silibekile iplate etafuleni. Hayi isandla sidlula ikhanda ndona yami. Ngene. Ya ndoda. Oh, ngapashela wena. Kwenze njani? Ungahlala phansi. Ngihleli mfethu. Ngiyaphuthuma kakhulu. Into engifuna ukugcisela yona nje yona. Uthi uma ngabe khuluma nawe wena, uyezwa kodwa noma kuyangena ngapha bese kuphuma ngapha. Uyabona mnewethu, engathi sageshana inkulumo. And uyabona kodwa wena emenese. Kodwa futhi ngibona ngathi ungena eminyango noronke. Yabona mina sithembisene ukuthi ngesimlweni lesifazana. Ngoba lona usengowami ekhaya. Kodwa ngiyangicacela ukuthi awufuni ukumyeka. Ngiyakubona kancane wasondeza kuNozipho. Yabona ke njengamanje ngizokunika isiprize sokugcina. Yabona ke futhi ungaze nje uzunabe kakhulu. Yabona la ukithi awuzungena ume ngenyanga uzongikhulumela wonke lamanyalo ngikhulumela wona. uNozipho ugane wena. Uma ngabe wena uhlelo kumphatha kahle angabe iphutha lamlelo. Ngoba uthandana nawe uzohlezi uyihanimuna ngithi thandana nesoka lezwe elingenamaphutha. uNozipho ngiyazama ngawo indlela ukumjabulisa kodwa kuyinkinga mangabe kukhona imbangi engafuni ukulahle ithawula. Yabona ke futhi ngicacisa la uNozipho angimsheli ngalokho ke angiyona hle kumbangi yakho. uNozipho uyena omfonelayo uma nenkinga ngenze njani ngimkhacisa kwenje ngiyaxolisa mfoka baba kodwa ngathi kuzomela unyusa amasokiso wakusho ukuthi kukhona lo shoda khona njengendoda. Unyusa amasokiso sengivumela noNozipho nina manje yabo sengivele eshiye endabeni zami wena. Ndoda
Angimele uzongiphazamisa. Kwenze njani? Nginiza ngiqhamuka phezulu angathi imoya iphakeme nje. Yabona mfana yithi. Ngicela uphume endabeni zami noNozini. Okungenjalo, uamkele ozovusa umuzi ngokontsibane. Into langeyisa lenzize yaphi? Awuzothula ngubani umlisa? Hayi, futhi ngiyathokoza ukubona uya. Ngiyathemba ukuthi hayi usodlulisela konke ungaboni ngasolinye kwethu. Ngiyathemba ke novelani naye akasasibambela amaqhubu. La ekhaya usamukelekile. Phela egcineni usekhaya lakhe. Yebo mfowethu, cha nami angivele nje ngihlala udabeni kakhulukazi lento engiyizelela. Hayi, wethu angithembe ukuthi hayi lokho kuphetheke namhlanje ngoba phela wena umovu wamse ukufika la uphethe izinto. Angithembe lokho kuphetheke namhlanje azososodwesha mfowethu. Hayi mfowethu, asikho isidingo. Kodwa ke mfowethu, ngiyazi wena awuyena umuntu wamaphupho noma okholelwa emaphuphweni. Kodwa ke mfowethu, ngibe nephupho emini nje izolo. Leli phupho alingiphathanga kahle, thanda ukungidida. Hayi mfowethu, noma ke umuntu nami ongakholelwa emaphupheni. Yebo ngikholelwa emaphupheni, kodwa ke nami phela ayebe khona amaphupheni engiwaphuphe bese ngikubona ukuthi hayi ke. Kodwa leli hayi liyakhuluma leli. Impela mfowethu. Kodwa ke empeleni ngikubone angathi umuntu ogulayo kanzinyana. Okumangaze kakhulu ke mfowethu kulokhu kugula kwakho bengathi khona umakoti eceleni kwakho lo kaMhlengi. Uthe mawukhuluma nabo kwaba ngathi babantwana bandawonye. Kodwa futhi uma ngabe sewukhuluma ukuthi ufisa beyiphathe kanjani uma ngabe wena usudlulile emhlabeni, kuba ngathi futhi bashintsha sebabantu abathandanayo. Ey mfowethu ke ngaphaphama lapha. Hayi wethu nawe angana uyachaza nje ukuthi hayi ubuphupha iyiphupho lelo. Angithi nami ngiyangibona nje ngumqimane ngiyaphila nginalutho. Kanti futhi nazi ingane lezo uMhlengi nomakoti akubona abandawonye. Uyachaza na ukuthi bekuyiphupho. Hayi usho ukuthi bekuyiphupho lelo mfowethu. Hayi mfowethu, ithatha izinto kancane. Ngiyakubona ukuthi lento le uyithatha kancane. Kanti phela mfowethu uma besibheka uthando lwalabo bantwana uyabona ukuthi umzima bukhona. Futhi ungakhohlwa mfowethu ukuba sekuvelile ukuthi umakoti lo akuyena owakashada. Lapho besicabanga ukuthi wakho. Awu. Ukhuluma ngani manje mfowethu? Konke ukuthini ukhuluma ngani? Empeleni mfowethu ngiqonda ukuthi mfowethu mhlambe kwake kwenzeka wazwana nodadewabo kaMabiyela. Mhlambe kwahlala umntwana ngendlela nawe ongabonanga. Awumfana wami. Njani makade ngiyeka. Ubaba bengafuni ngizokubona. Ngiyaphila mfana wami. Hayi ukuthi ngoba baba bengafuni ukuthi uzombona, umama kade ngaphilile kahle yesho. Bese kukhumbuleke. Nami bese ngikhumbula. Ngizobuyela ngathi sekhaya. Hayi kwamanje mfana wami yaziphuma kusafana lulame kahle kuyima ebuyele ekhaya. Hamba kuyendinga phansi kukhulu wakho ukuthi akwenzele amakhekhe nejuice. Hayi uyaphila. Nondu ngiyaphila. Siyabonga nje ukuthi awunalutho. Kodwa ke asithembe ukuphinde uzama ukwenza lento uzama ukuyenza ngoba indodana yakho ikudinga uphila. Ya khona hayi ngesithatha isinqumo esivula kakhulu. Ukuthi ke kwesinye isikhathi uma usubona sengathi akasekho umuntu okufunayo, ugcina uthatha izinqumo engasile. Kwami kanjani phakathi kwakho noNozipho?
Cha, Nondu secacile ukuthi uthando luyangishalazela. Pheko kwamukela ukuthi uNozipho usendele kaNtuli. Sekumele ngene shi enxabaneni yakhe nomhleli. Kodwa akangicabanga ukuthi umuntu orathi ngakhuluma naye yonke lonto. Ngiyazi khaya ukuthi nami sengizama amahlandla amaningi kuwena. Ngizama ukuthi sibuyelane sithandane kodwa hayi. Ngiyabona ukuthi uthando luyangishalazela angeke sewuphinde kulungu phakathi kwami nawe. Kodwa ake ngakutshela khona ukuthi zama ukudlulisa indaba kaNozipho useyikhethele yena ukuthi ufuna umhlengi. Zama ukuqhubekela phambili nempilo yakho. Ukuthi ngeke uzuqonde ngoba uyazi benginethemba lokuthi ngizoba naye kuNozipho. Njengoba nakuwe anginalo ithemba. Kodwa secacile ukuthi kumele ngithathe inhliziyo yami ngiyinikezele komunye umuntu. Noma ngene ngiphuma njengoba zenza zonke insizwa la ngaphandle. Lapho kwakhe kungcono inkinga zakho engcono. Mina angibheke nje ngimncane kanjani kodwa sengizoba nezingane eziwu2. Lezo ngane eziwu2 akhona oyedwa ubaba wazi engizobe ngithandana naye. Ngoba cha usibuka hayi ngiyangikwazi. Ay, Nondu kulungile ngoba vele izikole beyisavaliwe. Ngicabanga ukuthi ngimshiye kamukela. Ngizobuye ngimlane. Naye ngakuthakasela futhi akuthokozela ukuthi athi ukuhlala chitha isikhathi naye. Ngaphambi kokuthi uhambe nje ekhaya. Engifisa ukwazi ukuthi mina ngikalilahle ithemba phakathi kwami nawe. Wemthuzi futhi. Uqonda ukungitshela ukuthi usuka le kude. Umusho upetrol wakho. Uzongitshela ukuthi mina ngaba nengane ngayilahla. Uqonda ukungitshela ukuthi mina ngibukela indodana yami ilala nodadewabo. Wemfowethu. Into njengalezi ziyenzeka. Kodwa ke kithi ingane ezoni. Kodwa ke ngathi kulokho mfowethu kunzima kakhulu. Ngoba ngathi hayi ayasuka. Lalela lapho ngicela ukubeka ucace lokho. Uyabona mina lamantombazana akabiyela. Angikaze ngithanda ngisho naneyodwa. Mina iva ngeke ngalimukela ngemncane. Umuntu engaba nobudlelwane naye uyedwa vo. uMadube ilokhu kwahamba makahle. Cha mfowethu ke. Ngiyaxolisa ke uma uba mhlambe ke sengibeke lokhu kwazwakala mhlambe njengenhlamba. Kodwa ke mfowethu bengithi nje ake sikhulume lento njengamadoda. Ngoba nami ngiphethe kabi lento eyenzakala la ekhaya. Hayi kanti ke mfowethu ke khulileka. Labantwana baneyinkinga nje othandweni. Njengawo wonke umuntu oneyinkinga othandweni ebudlelwaneni. Ayikho inkinga la. Yefana nawo wonke umuntu. Themba lami. Ngicela ukuthi singaphinde sibe nengxoxo efaka ukhaya la endlini. Futhi ngicela ungithembise ukuthi akasophinda abe ingxenye yempilo yakho noma ngabe ngayiphi indlela. Ube vele ngasiyona ingxenye yempilo yami emphemba. Ukuthi nje Yabona ngicela singayangisi le mbishane kabi. Ngithe wena ngicela ungithembise ukuthi ngikaphinda abe ingxenye yempilo yakho ukhaya. Oh, ngiyathembisa. Okay, good. Lokho ke bengifuna bengithenzela ungithembise kona. Akunye lapho ngicela ukuthi uma ngabe mhlawumbe unenkinga la ekhaya, ngicela ukuthi ukhulume nami nomkhulu nomunye wabazali la ekhaya. Ungazi ube umuntu ongaphandle uzokhuluma naye. Oh, okay. Okunye futhi unganginiki attitude. Futhi uzongihlinela. Mina ngasikhuluma naye mayilento sizwena ngayo. Okunye lesale treatment oyizamayo, ngicela ukuthi uyiyeke sithanda. Awu ngizwile Mhlengi bakhosi yami akusefanele ngize ngithini. Umama ke bethe lapha ngifisa ukuthi akubona khona ufuna ukukhuluma ngakho. So ngicela ukuthi uyiyena ngalendlela. Mabeyana, iyangimangaza indlela impilo eguquka ngayo ngokukhulu ukusheshsha. Lolo lokhu bengingafuni ukulizwa igama lakho ngoba nginezitsholo zokuthi wena noHlangu mhlawumbe kukhona enikwenzayo. Kodwa namhlanje buka, ngiphansi kophahla lwakho futhi nginobudlelwane nendodana yakho. Ngicabanga ukuthi ke mina njengamanje Ntombazana uyazi ukuthi akusona isikhathi sokuthi ngakwazi ukuhlulela umuntu ngezenzo zakhe. Ngijikelwe wona wonke umuntu ebengiphila naye. Kodwa engikwaziyo ukuthi hayi konke kuzodlula. Cela ungashayi ngoswazi olukhulu. Ngethembe nje uma mina ngisadla ndlambani futhi ngisanobudlelwane noLindani, ngizohlezi ngikweseka. Ngiyazazi ingqinamba esibhekana nazo njengembokodo ezisenza sigcine senza izinto ezimbi bese futhi siyazifihla.
Imfihlo yazo ziyawubhidliza umoya. Kodwa buka manje ukhululekile ngaphakathi ngoba konke usuphalazile. Into engingacela ungenzele yona nje intombazana ukuthi ungasuki kulindani. Ungibhekele yena nje besanda ukudlula kusona sonke lesimo. Ngoba into engenzeka engabuyela etshwaleni, abuyele kwidakamizwa. Uyazi mne wethu ngihlale ngibuye ngimkhumbulo baba. Wethi ngabe liva. Wathi futhi angihloniphe isithunzi salomuzi. Buka kodwa namhlanje kwenzakalani. Ungena umfana uma ngenyawo ungishana ngempama. Emagcekeni akithi futhi. Andomne wethu ngikutshele mina. Yabona ungawulinga uzibeka amabala nakancane. Lento wenzile wenza ubudoda. Lo mfana lo uthathela izinto phezulu. Kangangokuba yazi ukuthi lobu budlelwane bakhe mngagcina kuphela le nto kaziwele ngakuwena. Yasekuvele nje kwaphela walolu thando lanoZipho. Ngeke phela mina lokhu ngigendwe isoka lakhe. Uma ngabe lo muzi kababa kumele uvuswe omunye umuntu osifazane kulungile akahambe vele yonke le ndlela uyikhethele yena. Thina mina nje sasalele ijokeni nzima kakhulu lokuthi sifuse imizi yobaba ngoba yabona lento okuphinga mina ngiqalekisa nhlangothi zombili. Ngoba hleze ukuba kuthiwa mhlawumbe ubaba azange azaphinga kwathina ngabe sisenawo uma namanje. Hayibo mina kanti ithini indaba okuhamba kwakhe emhlabeni? Mnewethu noma ngizwa ngendaba ngizwa kushiwo kodwa uma ngizwa kuthiwa lo wafela emanyaleni ngoba wasuke wadliswa umuntu owayekade ejula naye ngaleso sikhathi wayesefuna ukubhidliza wona lo mshado lo ngoba abantu besifazana babe nezibindi ngesinye isikhathi mina ngeke ubamela. Ha buka nje abangane sinabo abanongokusho bengena nje ngomnyaka. Ngeke futhi yabona mina la ekhaya sokufana ukuthi sekhaya angingqonqosi angibingeleli nje wena usufana nomfowethu amakahlapho notomfowethu phela njani kodwa Lindani uSelula engitohoza naye owangapha ngaseDalton. Selu uLindando ungane lodwa ngitshela ngaye. Ngiyathokoza ukwazi ndoda kanje unazisifuba futhi njengoba ngiyila ngithi nje ngizophalazela ezinye indaba ezenzeke empilweni yami akaphatha ngabe akuphi awungilandise nokuthi kwenze njani. Uyabona uma kanoZipho lokwathiwa msakho safa uyaphila ngaphe kwalokho kuthiwa mina ngiyena wakashange thiwa manje na ubaba wayifela ngisaseswini sikamawu wasuka wayoyifebela nendoda eshadile yafa lo ndoda ngoba manje ushanga wayengazali kuyaphithizela nje ushanga akekho ubaba ongizala akekho anginababa ke mina. Hayibo mana kanti ithini indaba kaMabela bakwethu wayesefuna nikene indoda umuntu eshadileke kodwa ke mana mni wethu uyasithola mhlambe isibongo mhlambe sakhe lo muntu mhlambe nokuthi umndeni wakhe ngabe ukhona la endaweni. Akanti lutho mfowethu angazi lutho nje ngoba kuthiwa le ndoda le kahle yayihlala ngapha ko Dalton. Kuthiwa akachiye isibongo usho njengoba ngihleli nawe nje mina nyama manje ngwakachiye angazi ngisho ithakazelo zakho ukuthi iphuma ishone ngapha wendoda ngoba ngizwa ngathi nawe uswa ngapha ko Dalton konje uthoba ubani sibongo kwachiye mnewethu